Kulombukiso uzofunda ngokuthi isebenza kanjani imishanguzo ethiba igciwane lengculazi. Isandulela ngculazi sibhozomela iCD4 cell. Siyenze imboni ekhiqiza igciwane ngokuphindaphindiwe. Le mishanguzo isebenza ukuvala izigaba ezahlukene zalolu hlelo. Emva kokuba umuntu esehaqwe isandulela ngculazi, igciwane liyazulazula egazini. Uma igciwane lihlangana neCD4 cell, liyanamathela bese lingena ngaphakathi kuyona. Imishanguzo ebizwa ngabavimi bokungena, phecelezi entry blockers, inqanda lesigaba sokuqala. Igciwane liyanikezele ngemiyalelo kusel yokuthi liwabumbe kanjani amanye amagciwane. Umyalezo uthathwa usungenye indlela ukuze isel uqonde kangcono. Lesigaba sokuqala sinqandwa imishanguzo ebizwa ngokuthi i-NRTIs ne-NNRTIs. Abantu abaningi abanesandulela ngculazi banikwa lolu hlobo lwemishanguzo. Okulandelayo, imiyalelo yegciwane idinga ukubekwa ekomkhulu lemboni ekhiqiza amaseli. Umshini wamagciwane obizwa nge-integrase uqhuba lesinyathelo. Kunemishanguzo ebizwa ngabavimbi be-integrase, phecelezi integrase inhibitors, evimba lesinyathelo. Imiyalelo ibe isifakwa ezizindeni zemboni yesel. Imishini iqale ke ukubumba igciwane libe ulucezu olukhulu. Umshini osikayo uyalusika lolucezu lube ngamageqele amancane abe esehlanganiswa ebe ngamagciwane. Igama lalomshini wokusika yi-protease. Lesinyathelo sokusika esibalulekile sivalwa ngama-protease inhibitors. Isigaba sokugcina esokuthi igciwane liphume emaselini ngokuphutshuka ngezindonga. Emva kokuphuma emaselini, amagciwane ayavuthwa ngaphambi kokuba aqale athelele amaseli amasha. Imishanguzo yokuvimba lesinyathelo isakhandwa. Ngokuhlanganisa imishanguzo, umthelela wokwehlisa izinga legciwane nokukhuphula i-CD4 count uyabonakala. Abantu baphila isikhathi eside ngenxa yalendlela yokwelapha isandulela ngculazi. Yini ongayenza ukwenza imishanguzo isebenze kangcono? Ungabambezeli ukuhlolelwa isandulela ngculazi. Imishanguzo isebenza kahle uma isandulela ngculazi sisheshe satholakala. Isinqumo sokuthi uqala nini ukusebenzisa imishanguzo senziwa umtholampilo wakho. Eminye imithi evikela noma eyelapha izifo ezifana nesifo sofuba, phecelezi TB, nayo kumele isetshenziswe. Qinisekisa ukuthi uya emtholampilo ngezinsuku ezibekiwe. Uma uthola ukuthi usukhulelwe, hlolelwa isandulela ngculazi ngokusheshsha. Imishanguzo ivikela umntwana wakho ukuba angatheleleki esibelethweni nangesikhathi usuteta. Uma usuqala ukusebenzisa imishanguzo, landela imiyalelo oyinikezwa umtholampilo wakho. Uzodinga ukuba usebenzise imishanguzo impilo yakho yonke ngoba isandulela ngculazi aselapheki. Uma ukhohlwa noma uyeka ukusebenzisa imishanguzo, izinga lesandulela ngculazi lizokhuphuka egazini lakho. Lokhu kwenza ukuthiba leligciwane kube nzima. Ngokunciphisa izinga lesandulela ngculazi egazini lakho, imishanguzo isiza ukunciphisa ithuba lokulidlulisela kwabanye. Yenza ucansi oluphephile noma uzithibe ukuze ugweme ukuthola ezinye izifo ezithathelana ngokucansi njengo hepatitis B noma uC, ukungalimaza isibindi,
igciwane lomdlavuza wesibeletho phecelezi cervical cancer, igonorrhea, isyphilis nezinye izifo. Emva nje ukuthola ukuthi usuhaqwe ile gciwane, ungasiza umzimba wakho ukulwisana negciwane ngokuthi udle ukudla okunomsoco okufana nezithelo nezitshalo. Ngokwelapha ezinye izifo kusenesikhathi, ngokugwema uphuzo oludakayo, ngokuhlala ukhulule umqondo, ngokuzivocavoca nokuphumula okwanele. Ukwazi amaqiniso nokuthatha izinyathelo zokunakekela umzimba wakho ungakwenza uphile impilo engcono ngesandulela ngculazi.